sami. Ngidakiwe. Ayi, yabona la kwale kwamanzini kwamanzi angiwatholi namhlanje uzongithola kahle. Eish. Angenayo idlozi lolu. Seluxole. Kamanzini. Sithando sami. Awungivulela phela mama. Ey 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 awungiyeke wena. Akumina mama azi usenzo noThimeni bathe soshaya one nje phela. Nixoshiwe yini lapha eniphuma khona etavern? Vula mama, vula sithando sami. Ngiyacela uvula ngizokuchazela. Vula singene ngaphakathi. Singene nje sihlale phansi. Osofa sabathengelani kodwa mama. Yini kanti ungezwa wena Sabelo? Unjani nje ma unje ekuseni kusa? Unjani mangabe unje? Buka manje uphethe ibhodlela latshwala ekuseni. Ngiyakutshenga. Umkhulu mama wami ungene kimi idlozi lotshwala kumina mngami. Uyazi umkhulu wayelala khona ethaveni. Mina ngcono ngoba ngiyabuya mngami. Idlozi lotshwala lotshwala wani bona lelo? Kodwa mngami yazi nomkhulu kuba uyamuzwa. Siyaxolisa sithanda sami. Siyaxolisa mama. Cela uvule sihlale Yazini, phansi. yazini, engazuthi uzomtshelela yena-ke umkhulu, niphindele naye emuva lapho eniphuma khona. Awu kodwa mkami, ukuba uyalizwa mama nekhehla. Siyaxolisa wena kaManzini. Uvula singene mama sihlale phansi sikhulume. Mina nje yazi lento yakho le angifuni ukungasho, iyangicika, iyanginyanyisa lento yakho le. Iyangidina okwangempela. Enye into-ke engifuna uyazi, angeke uze uyolala embhedeni wami ukanje. Buka unjani, uzolala kuphi khona umbhede? Ushiye nalawo mateki lawo ongena ngawo la endlini. Yazi mina ngiklina kanzima. Sithando sami, ngiyaxolisa. Awuzame ungena ugumule nala mateki akho, zama ungena ugumule amateki. Ubungeke ungigumule sithando sami.